ngezwe kunuka iDubai ngezwe kunuka iphesheya ngezwe ngathi mkhulu kanti isebenza kanjani into yakho manje ngathi usuhamba amazwe ke manje phehlela msikahle ngake ngathi kwaJoe ekukhulumeni kwethu into mayiphila iyaphila mkhulu ngizoqala ngibingelele isizwe sibingelele bonke abantu kwaJoe abantu kwaJoe basithanda bonke dokotela abantu basithanda njengoba nathi sibathanda abantu bayazi basikhonzile nathi njengoba sibakhonzile mkhulu mawumuntu uphiwe unogcobo ufune wazi ukuthi uma kuphila kwakhe emhlabeni kufanele uhloniphe umhlaba ngoba umhlaba indlu yakhe yokugcina uyolala khona ungasekho kwaJoe sengilele nami ngingasekho nawe kanjalo manje kufuna sibahloniphe kakhulu laba bantu ezweni lakithi nasemazweni angaphandle sithi bonke salama ngiyakubona mkhulu ufika komunye umfula ngazi bokuphi lapha ya kodwa ngabona amanzi aphinki angisazi kodwa ngicabanga ukuthi wawuphumile kuyiprovince yaKwaZulu Natal ngabona amanzi aphinki kwawukona ngathi hayi mase sihlangana ngizobuza umkhulu kanti isebenza kanjani into kwaJoe ngike ngahamba nginethwasana lami okuthiwa udokotela umshayi wezitha use East London East London nje uyena umelaphi ozwakala ngathi udume kakhulu East London umshayi wezitha bazomkhumbula abantu bengivakashele yena ngenhloso yokuthi kunendawo lapha nokuthiwa kuse St John's noma kukuphi Poston Jones wafikela umbono ukuthi kunezinto zakhe okufuna ukuthi ayogcina zona lapha ya wayesengicela kwathi baba angikwazi ukucela umunye umuntu noma ngabe ukude ngicela usondele uzongifaka kuleli chibi cha kwaJoe ngibona imfihlo enkulu kaNkulunkulu ngibona imfihlo enkulu kaNkulunkulu ubonene mkhulu lapha ngibone amandla angaphezulu kwamandla ukuthi uyazi abantu bayithatha kancane into okuthiwa imvelo kanti imvelo ngesilungu it's more than anything mkhulu usushaya isebenza kanjani uyabona wena mkhulu no kwaJoe uyabona kwaJoe awuphila ngano matric la kwaJoe uyabona kwaJoe impilo ikuphila ukuphila kuukuphila njengoba siphila mkhulu ukuphila akunankingi ukuthi okubukayo kubuka kanjani kodwa ukuphila kusho ukuthi yonke into esemhlabeni nathi siyayazi sikahle mkhulu siyazi ukuthi into zakhe eziningi zisebenza ngembala isebenza ngokuhluka sifike sanotice okuthile masifika la esigodlweni sifica kubaningi abantu okay baqhubeka umkhulu uyasebenza kodwa kunento esinotisayo umkhulu umbala omnyama usho ukuthini kudokotela 2+2 ngoba izinto zakhe eziningi siyesibona hayi kumnyama nje konke yabona even abasebenzi futhi sebafaka nento ezimnyama manje kanti umkhulu wake washo naqala ukuthi hayi yena usebenzela uSathana kwaJoe kwathi ekuqaleni lana ngeke ngawufaka omunye upende la ekhaya ngufaka ngokuthanda mina kanti leli khaya yikhaya lami nami engithembele kulo yikhaya leli engilaphela khona abantu izifo nezifo eliphethe zidalwa nabanikazi bomuzi manje ke kwaJoe yasifika lento yafika kimi ngithi mina ngumuntu webhokwe mayisifika lento efika kimi yathi cha leli khaya ulishintshe libe mnyama yonke into la ekhaya ibe mnyama naphakathi kube mnyama yonke into kube mnyama nezimoto kube mnyama Nkosi yami so asingasho ukuthi nezimoto ake sinje umuzi waba mnyama so ke kwaJoe yonke into la ekhaya imnyama nabantu afuna bahlala ekhaya kufanele babe mnyama futhi kufanele bagqoke into emnyama ngoba into eningayazi nina kwaJoe uma sikhuluma ngepower mina nisuke ngicabanga ukuthi impahla emnyama isho isinyama ake ngicazana ake sibuke kanje amajaji ayifake impahla ezinjani ezimnyama lento graduate futhi fake ijazi lemnyama ipower lento ikhombisa ini amandla lento manje ke masithinta izinto ezimnyama mina ngiyazi ukuthi zisebenza ngamandla noma zigqokelana okunye ngeke sikukhulume phela ngoba manje hayi kwaJoe angiseyena umuntu onokuvela manje ku TV mkhulu bala kubuza yazi mangihamba abantu abaningi angazi mkhulu nginenkinga kodwa ningizimu Afrika mangihamba kuthiwa kwaJoe uphuthi u2+2 uthi indokotela u2+2 hayi bo asambone u2+2 mkhulu sithe masingena izolo sangenisana nemoto emhlophe dokotela mahoho wo this what yebo ezobonga kuwena ethi wafika la engelutho
njengamanje uthenga imoto unkosikazi usekhona zizoshaya futhi kungekudala kade nginvatha njengo MC kule entweni zakhe mkhulu isebenza kanjani into yakho le eyama testimony bakhona abantu abathi bathanda ukuthi siveza ama testimony ngiyenze kakhulu na kwaJoe ngisafika kule ndima yokushutha ngoba wangifaka ngenkani hayi cha ngifaka awungafuni yokushutha awungafuni phela lento yokushutha weGwaJoe mina bengifike ngiveza inkomo kwaJoe uma belandela i2+2 channel bazokubona abantu ngiveza ukuthi nakho ngiyaphiwa bese kungahlali kahle ngoba singabelaphi asinamandla afanayo kukhona othola ukuthi uyalapha mhlawumbe una 18 years akaze kungene ngisho ababili abathathu uphatheka kabi yena ngoba uyibuza ukuthi wenza ngani la manje ke ngabona ngathi ngidelela isizwe mangilokho ngikhomba abantu ukuthi nginani noma kwenzakalani ngathi mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma angikwazi ke ukuthi ngabe ngiveze ukuthi ubani uzobonga ubani uzobonga lokho enikwenza izolo ngisole senikwenzile eGwaJoe ngoba abantu bazobona ngathi no man hayi ukhokhelwe noma ngifuna udumo ngaye kade ngaduma mina kwaJoe kodwa mkhulu uyicelele yena wathi uyacela uma uthi ucela ukuyivelela lapho umgabadela ukuthi usizwe uwe ngoba ngeke siwadla manje umuntu okwazi akunjalo kwaJoe ngimthola impela kwaJoe ngamthola kukubi kumnandi namhlanje kuyakhulumeka futhi nangaye kodwa ngamthola ngoba kuqalene wakhuluma ngamthola kunzima kwaJoe ngamthola kunzima kwaJoe kwakunzima ngempela esewile ngase ngimthinta ngalesandla esinomusa lesandla esinothando siyazi ukuthi ubaba kaBholotsha ubaba kaKopakopa ubaba kaFortune ubaba wezinto zenzeke iningi into zakho uma ungabe uyithinta mkhulu uyithinta khona lapha esigodlweni kodwa mkhulu abantu abaningi ngeke ngibuke bathi 2+2 sesiyakusaba babuka i-dressing code babuke indlela la usebenzela khona athi umuntu ngiyafisa ukufika kwikhehla kodwa manje sengiyasaba mkhulu kwaJoe nawo abantu bathi bayakusaba manje uyabona kwaJoe uma ukhuluma ngomuntu okhulile uyakwazi ukubona into ekude ukuthi umuntu loya yangizwa kwaJoe umuntu uyakwazi ukubona ukuthi umuntu loya kanjalo ke ngiwumuntu ngiyohlezi ngiwumuntu kukhona la uzongibuka khona ngikhuluma ngokomsebenzi vele injula nginayo vele injula ngiyayazi ngoba sifika izolo manje nje siswela ngayo imkhaba weGwaJoe noma siswela ngayo imzimba kodwa injula yokwelapha siyayazi futhi siyakwazi ukusiza abantu siyaqonda ukuthi ukulapha umuntu akusiyona imagic uma ulapha umuntu usuka umlapha ngesintu nangeimpande bese kuya ngaye ngoba la ekhaya kunezigaba zemithi nezigaba zanzani kodwa nje ulapha umuntu usuka uzomlekelela ngento ethi akusiyona imagic ingakho ngeke ngithi mina mawuza kimi asikho isidingo sokuthi uzofuna izinto ezingama magic la ngoba kangizazi awunawo umlingo cha okay mkhulu ngiyayithanda leyo ukuthi awuna akwenzeki mhlawumbe umuntu afika athi hayi kusulukesi mhlawumbe kosasa kunemali eningi mhlawumbe ngizofaka ini mhlawumbe izale ngivuka igcwelindlu into enjalo wenza kwaJoe mina umuntu okafike la okay ake siqhubeze nakho kwaJoe bazalwane nikhumbule ungangifuni kakhulu ngisejozini kwamhlaba uyalingana ngisebenza ngolwesithathu yebo ngisebenza ngolwesine ngolwesihlanu umgqibelo ngishiso yini kwaJoe lokho ngishiso ukuthi abantu abayeke lokufona kwaJoe ngoba sekunana ikem yebo abayeke lokufona woze ekhaya hayi kwaJoe mina sengivele ngithi nje olwesine olwesihlanu umgqibelo hambe egole Wanderers uthi uyakwa 2+2 hamba uyeThekwini kwamsi uthi uyakwa 2+2 uyazi ngaziwa lonke lelizwe ngeke uduke mawuye enyangeni kawuduki kodwa inkingi la mase wehlile ke Danishini esitobheni la kuba khona ukuduka lokho ke ngeke ngikushintshe futhi angixolisi uduka noma usuke wafika la ekhaya commenta lapho njengoba mawuza la nje ekhaya ukuduka kuvamisile bakithi lezi zinto ziyahlupha ngoba operator ngeyayi indlela manje kuyenzeka ukuthi uza kimi uduke manje ke ungaphatheki kabi kodwa mawuse wamsi vele uyibambe uthi nje wena uyakwa 2+2 batshela kanjani usegoli ubatshela ukuthi uyakwa 2+2 uzongithola olwesine olwesihlanu umgqibelo manje
3 wamalanga engiwasebenzayo. Ungalokhu manje uhamba ufuna izinamba uyozulahla imali. Ubhukhani abayekani ukubhuka bobazalwane. I love you. Ungabhuki vele nje uthi uyakwa 2+2 kwamhlabelingana uzongithola olwesine olwesihlanu umgqibelo ngoba impande zomuthi ziyababaza shuqula bangithi gogo logobile ngishisala kwaSempondo mina nguvuma novunye ezizweni isandla sembethu izihla ngaxoshwa imfene mina kwelakithi embodla wakwaJoe ngaxoshwa imfene kwelakithi embodla mina ngibaleka ngaze Danishini ngoba yayila emuva imfene Ningizimu Afrika hayi nathi inombolo kodwa useshila umkhulu uthe ulesithathu ulesine asithi nje olwesine olwesihlanu umgqibelo ngesilungu Thursday, yes, Friday, and Saturday. Yeah. Wena ufuna nje direction eza kamkhulu. Ungalokhu ufona manje lokhu izinto eziningi uyiprocess ekhaya. Isizathu phela kwaJoe. Wozenyangeni. Mangithi mina wozenyangeni. Ngisho ukuthi ke kwaJoe angifakweli imali mina ephepha. Awu ngasithatha up sona isikhathi sokuya ephepha ngiyobambola yini. WeKwaJoe. Angifakeli iphepha Shoprite in angifakelwa mali. Futhi bonke labo 2+2 abagcwele ko TikTok onyanga enkulu abantu akwena ukuhlangana into lezo. kwaJoe ngihlezi ngisitshela isizwa kumina mina ufika mathupha sixoxe ubone face to face uthi nanga usigahle bese sikhuluma ngezinto zezwe ngoba angisafuni ukukhuluma ngazo la hayi good sengimakiwe weKwaJoe sengimakiwe bafunda sengihlezi nje mina ngudumile ngidliwa ngapha nangapha hayi Ningizimu Afrika athina amazwi ongawasho omkhulu uJesu kwamhlabelingana sesiphethe njengamanje sesivala ula kwamhlabelingana pande zomuthi ziyababa ziyajoqula gogo logobile engakusho emphakathini nasesizweni sonke ukuthi nilalele kudaliwe kufeziwe kodwa kusizi konke yakhumbula lamazwi ngihlezi ngisho kwaJoe kudaliwe kufeziwe kodwa kusizi konke indlela yokuphila la uzikhethela wena into oyifunayo yaziwa nguwe isinqumo sakho isona sokuphilisa mina ngithi woze Danishini kukuwe olwesine olwesihlanu umgqibelo asifakela amali ubuzane wasekhaya umbeni sikhulume kahle Ningizimu Afrika bathokoza kakhulu #ngehlale kunje kwaJoe kubo bonke abaxakekile nabasanenkinga emphefumulweni nasekuguleni nakuphi baze bazi ukuthi uNkulunkulu kaSigadla senyama esafele emazweni uthi angeke kuze kuhlale kunje isimo siyashintsha lingabalela namuhla kodwa kusasa lizonetha ithemba liyaphilisa thatha ayinabungozi